Kuphinde futhi kuzoba enye indaba enobungozi phakathi eyenziwa kwezinye iy'ndawo le ukuthi uma kukhulunywa ngokwakho ubuhlobo kulobolelwana kufike kushiwo abakhongi ukuthi behambe beyokhuluma inkulumo yey'nkomo zisale kamkhwenyana kulungiswe zonke izinto kwenziwe lonke uhlelo ongacabanga kuze kukhehlwe iy'nkomo engaze y'fike bethi bona ngakubo iy'nkomo ziphambana nomakoti awukwazi umakoti ukuthi ahlale ney'nkomo zasemzini wakhe lapho asuke ehleli khona. So kusho ukuthi ngale nkathi esezoshada ima kufika iy'nkomo mese kuyima-ke kuphuma udwendwe, shuthi yonke into esuke yenziwe umcibishi yenziwa ngaphansi kwey'nkomo ey'suke y'hleli ngale kamkhwenyana. Enye into le enobungozi obukhulu ngishilo ngathi-ke asixekani siyalungisana ngoba ngihlala ngihlangana nenkulumo ethi Nkosi yambona thina iy'nkomo ubaba wayikhomba eziyi11 wabakhombisa abasekhweni lakhe kodwa inkinga bagcina bengayilandanga abasekhweni lakhe. So ingakho-ke sekuney'nkinga kuphakathi kwempi nombango esinkulu engasalawuleki kuyingoba kwelamathongo kusebenza indaba yenkomo akusebenza indaba yokuthi ngapha ngakithi senza kanjani. So vele nje kuze kufike yonke indaba yomembeso nani into isuke iyenzeka ngaphekwe inkomo eyiphumile kuze kuphinde kuzofika inqubamasondo ifika phekwe inkomo eyiphumile. So enye into elimaza izinto sikwenza ngento yasemhlabeni bese thina siwushuni ngapha senza ngalendlela uthola ukuthi kusasa lonto izohamba ibe nenkinga ngoba once ke mangase kube ukuthi lezi inkomo ziyafa ifela ngale kamkhwenyana sizakhonjiswa zonke. Enye lento leyo ezovusa inkinga kusasa mase kumele kube ukuthi lezi inkomo lezi ziyavezwa noma ziyakhulunywa noma ziyakhonjwa bese kuba nenkinga-ke ey'nganeni. So-ke sengiyayithola inkulumo ukuthi kahle kahle kwabanye kwezinye iy'ndawo bona bakwenza iy'nkomo zonke y'saphelele ngale beze bezokhipha ingane bese kuthi mese kusondela ukukhipha ingane mese kuyima kuhamba iy'nkomo okusho ukuthi lokho akufanele ngabe kwenzeka kanjalo. Asisho ukuthi sibashintshisa ngenkani indlela ngoba ngelinye ilanga kuzodala khona ukuthi kuze kufe iy'nkomo zigcine ingalandwanga bese iy'ngane zithi ubaba wayikhipha inkomo ingakho sibe isibongo sikababa kodwa asikwazi ukukhuluma entweni iphekwe inkomo engafikanga ekhaya ngoba indaba ithi uma uthi ubaba wakho wayikhipha inkomo walobolwa wakhipha u11 zafike zabikwa zamungelwa obani. Inkinga-ke le enkulu yokuthi iyo lento leyo ukuthi kuthiwa thina ngapha indlela esenza ngayo igcina isiyenza ukuthi ngoba kwelamathongo kuvunyelwa ukuthi uma ngabe uqala ubona ingane yakho ufuna ukwakha nawo ubuhlobo akufika iy'nkomo thumela abakhongi beyocela iqala intombi izoqoma ngeduku ibeka impahla bese kusuka lapho kuya abakhongi befebeza ubaba khona ziletshe zinganani kunqunywa idethi kubuye ney'nkomo lolo hlobo lolo nani okuvunyelwane ngalo zifike y'shiwe ekhaya. Sengingabuya nencwadi ey'bizo kulokho abadumembeso sekulungiswa khona ukuthi njengamanje sesizohamba masuka lapho i-step silandelayo uwembesa. So lento ukuthi kuthiwa thina iy'nkomo zisala kamkhwenyana kanjani bayafika laba begcine bezoy'bona bephinde bebuyele emuva into leyo eyenza ukuthi kuntungazele isizwe kube ukuthi iy'ngane ey'ningi zithi zona yisebenzisa ukuthi ubaba wakhokha kodwa kube ukuthi ukhokha wakhe uyizeleze uma ngabe iy'nkomo zakhe engaphumanga kwathiwa yilanda umakoti zachelwa ngensipho zafike zamukelwa zabikwa ngaleyana. Yini into yegodi ebulala into ewusiko ugcina sekuba ukuthi kusasa egcina amathongo athini athi thina sizazi inkomo asiyibonanga siyayidinga thina ingane zethu lezi emethezeni. Simile-ke manje kusho ukuthi kwamathongo akusebenzani kusebenza ukuthi iy'nkomo zifikileni zafike zabikwani. So uma ngabe ingafikanga iy'nkomo kwagcina ikhonjiwe gcina bengayimukelanga loo nto leyo into engekho. Ngakho-ke ukulobolelana nokusingiselana ake kuzange kulungiswa ukuze cishe kube yinto encikana noma efanayo ngoba singamaZulu sonke. Ngiyabonga ithuba.